Nobule mnganami, nayi plan lana. Okay, fill me in nja yami. So yenze money heist and angeke sidinge into eziningi. But le phepha lihlini nje ayikho into ebhaliwe lana, so angibone plan ebhaliwe lana. Yeah, ingoba iplan isekhanda lami ngithi. Then ulisaphi ke le phepha? Athi ngilethe le phepha la ukuze kubukeke ku-professional. Awufocus nobule uyokudlala. Okay, sorry ke, lay out the plan ngizwe. Sizoya ebhenki ebusuku sifike sivule umshini we-ATM. ATM mnganami, not umshini we-ATM, just ATM. Also wena ucabanga ukuthi uhlakaniphi ukudlula mina. Uhlule nawo ukuza nale plan lena. Buku broke kanjani nje? I can smell brokenness all over you. Ingakho nje nale yangane yakushiya. Okay. Let's focus kwi-plan yakhe emshini we-ATM. So uthi sithenga ama-ATM ayingakhi? Brokers nigga. Elalela. Masiqeda ukuvula lo mshini omunye phakathi kwethu. Uzongena phakathi kwelo mshini alinde khona until ekseni. And then abantu mabafika bazodeposit imali uyayithatha then thina zokulanda ntambama. Okay. And then abantu mabazo-withdrawa uzoyenza njani ke? No, lokho kusimple. Maba withdraw imali abanika le ngaphakathi kwe-ATM. Then why singavele sithathe le eku-ATM singaloku simosha isikhathi ngokuthi omunye asale ngaphakathi kwe-ATM? Angithi senzela ukuthi singabanjwa red-handed. Phela mase senza ngale ndlela lo ishoyo wena kuzoba icrime. Kanti masenza ngale yami indlela kuzofana nokuthi sisebenze ebank and le mali lesiyithathayo izoba umholo wethu, yabo? And then angeke sibanjwe ngaleyo ndlela leyo. Okay. So what if bathola ke ukuthi kunomuntu ngaphakathi kwe-ATM uzoyenza njani? Stress ku-easy lokho. So lo ozabangena phakathi kwe-ATM makathola ukuthi ukhona lapho uzosho ukuthi uhomeless and ama-street cleaners amthathile wamfaka ngaphakathi kwe-ATM so that azoba ne-roof over his head. But kuvele kwashintsha kakuzange kwaba i-roof kuyokwaba i-cash instead of i-roof. Okay, so phakathi kwami nawe ubani uzongena phakathi kwe-ATM? Wena uzongena obvious. Ini uyahlanya wena ngeke ngene phakathi kwe-ATM. Then ubani uzongena ngoba kwamina nje angingeni lapho. Okay, lalela. Mina ngicabanga ukuthi lo ofike neplan akube uyena ozosala phakathi kwe-ATM ngoba uzokwazi uku-understanda kangcono ukuthi iplan kwamele ihambe kanjani lapho ngaphakathi kwe-ATM unlike mina engingazi lutho ngeplan. Oh yeah uqinisile. Then shooting ngizongena ke mina. Awusho ke sizoyivula kanjani i-ATM ukuze wena ukwazi ukungena phakathi? Ungastress ngalokho. Sizoyivula kahle slowly ngendlela abayifaka ngayo lapha ebank. Awube serious. Wazi kahle ukuthi leyo nto le angeke nje iziyenzeke. Khuleka ngine-plan. Kunomjide engimaziyo osebenza kwa-Eskom ne. Sengikhulumile naye. Wathi uzowucisha ugesi masenza le plan yethu. And then masesingenile phakathi kwe-ATM uzowubuyisa. Yeah, and njengoba ubona ke sinesibhamu esi-1 nemask K1 shuthi ke sizoshare mina nawe. And then mina ngithatha isibhamu wena uzothatha imask. But wena odinga imask because kuzobe kuwena i-human ATM and mina ngizobe ngingaphandle. Wena lapho ngaphakathi kwe-ATM kwamele uprotect i-identity yakho bangaboni ukuthi ubani. Mina ngizobe ngingaphandle ngivikela wena so ngizobe ngiyi-security lakho so shuthi yimina ozothatha isibhamu. Oh yeah, good plan. Bophelo ke Ntwa